Ake sithi kunento yakhe elahlekile, ngaba inkomo, ngaba yimvu, ngaba imbuzi, ngaba inkukhu, ngaba ifoni, ngaba ifinisha noma ngabe yini yakhe elahlekile ebayintshontshile. Lento yakho leyo ufuna ukuthi ibuye. Uyawuthatha ke lo muthi, sinomuthi siza nawo lapho ubuyisa into elahlekile. Uyawuthatha nje lo muthi, uthola inhlabathi lapha beyime khona mangabe kuyimoto. Lapho ugcina ukuthi uyipake khona. Mangabe kuyifoni noma ifinisha, ukhwaya lapho beyihleli khona. Asithi ifoni, itafula leli boyibeke wena ugcina uyibeke etafuleni, bese setafuleni. Ukhwaya nje lelo tafula, ukhwaya lelo tafula nje kancane, uthola insila yalapho wena ugcina ushiye khona. Mangabe ifinisha, khwaya lapha phansi, lapho boyibeke khona, uthola insila yalapho beyime khona. Uhlanganise nalomuthi bese uyawushisa. Ukhuluma ukuthi lento yakho le elahlekile mayibuye. Lo muntu oyithathile makakufuna aza kuthola ibuyise yona lento elahlekile. Noma ngabe yini elahlekile yakwazi ukuthi izibuyele, uyayibuyisa into ebakutshontshele yona elahlekile. Uma ngabe labantu abayithathile basayigcinile bazokufuna bona baze bakuthole bese bakubuyisa into yakho. Kodwa uma ngabe sebayithengisile nabo bayahlule ukuyithola, abazi bazoyithola ngakiphi. Bazokufuna wena beze kuwe bazozandlala. Ngokuthi bazozandlala ngichaza ukuthi beze kuwe bazolibika ukuthi mina nguzibani yimi engafika lapha ekhaya ngagqeza ngathatha into eso. Bese ke soyabona ukuthi umplan naye kanjani. Kodwa nje uma ngabe into yakhe elahlekile nje ingakapheli iviki, amathuba ukuthi ibuye labantu bayibuyise sesemaningi ngoba basuka bangayithengisi. Kodwa once ngaba ngale kweviki sisho ukuthi angeke usayithole. Kodwa amashathi ukuthi uyithole mancane, but ukuthi uthole labantu abayitshontshile amashathi hayi mawusebenzise lo muthi ngoba uma ngabe yena akasanayo lento le ngokutshontsha kwakhe uzozizela yena kuwe azosho ukuthi yimi engitshontshile. Likhumbule inkinga nasixazulula ukuthi into inkinga usho khona ukuthi isixazululo.